Bongangikhumbula Jehova. Kuthiwa uhlezi iphendula imithandazo yabantu. Nginethemba lokuthi nami uyongizwela ngolunye usuku. Kodwa kumele ngisifunde isifundo sakuthi empilweni awuncike empilweni wesilisa sekwanele manje. Kodwa Jehova Yeah! Hey, mhlupheko wamama, impilo inzima, inzima impilo mntanami. Yabona empilweni ngifunde lukhulu ukuthi kumele uzame ukuyimela, ubhekane nezimo ezinzima, ukwazi ukuphuma nesolution yokuthi manje ngiyenza kanjani mntanami. Uma ukhula la mhluphe kwamama, ungalingi ukubheka omunye umuntu ukuthi uzokushintshela impilo or ukhosele phansi kwakhe. Kunezimo ozobhekana nazo ngane yami. Ubocabanga wedwa ukuthi makunje ngiphuma kanjani. Ungazifundisi ngane yami ukuthi uma uney'nkinga ufake abanye abantu empilweni yakho ngoba uzothola usesimeni lesi umama kusona. Kodwa ngavele ngamukela nje ukuthi hey kuzolunga, ngingazi ukuthi nini. Hey, yabona empilweni kumele ufunde ukuthi yabona uma kunje ngiphuma kanje. Wayeziphatha mntanami lokuthi waba nenkinga ubiza uzibani wazongikhombisa siyohlupheka njengomama. Sengamukela nje ukuthi yabona ezinye izinto asizihleli mntanami ukuthi sibe nazo noma sibhekane nazo. Noma ngabe yini uyandlula kuyona, isimo siyakufica sindlule futhi. Ngamukela nje uzohlalela la, mhlawumbe uNkulunkulu umdali uzolenza icebo. Hawu, hawu ngibonga. Ngiyabonga kakhulu. Elami. Hawu ngibonga kakhulu bani. Engathi kunganda la uthathe khona. Lize lisha langathi ngizoba kamnandi. Hawu ngane yabantu. Hawu. Ngasho sozothula ke manje kwamama wethu. Hawu. Oh, mntanami. Ngiyathemba ulambile manje. Eish. Angazi nala besiyocela khona bangiphe ini. Hlala la, ungakhali phela hluphekile. Siphi isikhathi? Bosamukela isimo kodwa nje engibhekene naso. Hawu bandla ipapa. Eish. Ngimane ngithela amanzi. Ngisho ukuphuza, mama phuza. Ngizaphuza kathathu nyana. Ngeke kufane yazi. Yazi ngihlupheka. Angazi nje ngacabanga ukuthi ngingaba la mina. Hayi mina ngike ngaba uclever mina. Ngikhumbula futhi. Umngane wami omkhulu sihamba naye iy'ndawo. Ingithanda leya ndoda. Angazi ngacabanga. Ithi ngiwa ngona loshukela nyana. Hayi. Suka zinokuvukela kusasa. Mangingawuchithanga nje noma wangivukela ngoba phela nenkinga zokukhohlwa iy'nkinga ziningi. Nawubuye ungidini ube njani? Akuthule mani ngiyavuka. Heyi, akuthule nawe mani. Hayi. Noma ngingasacubuzanga nje. Hayi uzazidlalela iy'gaqa semhlabeni. Mi. Uavuthela Jesu. Mina. Bantu. Hayi le gaqa angicubuzi uyahlanya phela manje. Hawu, isineke sazo zonke lezi zinto lengizothatha mina. Siyadla manje phela. Mi. Bantu uzokhula uhlupha mama nje. Thula Thula khehla thula. Mangicabanga nokuthi ngikudle futhi iy'nsuku ziseningi mngane yami. Mara kusevule nomngane wami nje azongihawukela. Nawa amanye mama. Maningi. Asambe nje mfana wami.